Yebo. Yebo. Lapha kwaZungu babuzungu Nkosi yesizwe Manzini Gwabeni Nyamakayishi siyabonga. Umemisizo sonke sikamthaniya umsebenzi wakho wahamba kahle. Ngibonge inhlonipho yakho Nkosi yesizwe nokwamukelwa zonke izizwe nokumukela bonke abantu abanengxemi nabangenazo ukuthi bezokhothama phansi kobukhosi bakwaZungu. Nami bengingxenye yabo abamenyiweyo bezokhothama bezobuzisa umcimbi wenkosi. Ngaphezulu kwalokho lo mcimbi umkhulu ngendlela eyisimanga sokuthi ubusiswe ngokuthi indodakazi yakwaZungu ithathwa yenye inkosi ekuyinkosi uMathaba. Le ebekade ngikhuluma ngayo ukuthi insizwa inkosi eyinsizwa eyayikhona ngisho uDundeni ngifaka abalobokazi emzini wabamkhulu. Ngithi Nkosi uMathaba ngiyakubongela. Nkosi uManzini ngikubongela. Konke kuhambe kahle. Ngibingelelile emakhosini nomne wethu omdala oyinkosi yaseMachunweni kithi. Hayi ngesibongo kithi kwethu ubekhona. Mangiqhamuka nje ngibingelela amakhosi uyena bese siqaleni ngaxhawula kuyena. Ngazoxhawula inkosi ewubaba kimi ewumne wethu ngokwakhelana aphinde abe usihlalo wamakhosi. Yabona kune video siye emakhosini siphinde futhi siye sibuye sibuye khuluma nawo amakhosi ngiyizwakala nje ngikhuluma nawo amakhosi kodwa lo video angazi abayithethelele ngani umuntu bethi bengabakhona ebukhosini kodwa ke izingane ziyokhula ngelilanga. Into ebaluleke kakhulu ke la ukuthi uthe endleleni sengihamba kwaqhamuka ubaba bengingamazi nami evunula volo wangixavuna lapha ngisakhuluma nabo abafowethu laba washona nami ehlathini ngize mina hawo yabona bengiqala ukubabaza umbabazo kaMbholo lo wayebabaze kalolo Yebo. ngale nto efona kulezi zinto osithanda yabona nje into ebalekile la ngani kwethu ukuthi lo baba lo ngithema ngebe ngilandela umlando wakhe ngezwe ukuthi hawu umnumzane uXulu umthithilo amabutho walapha ngakithi eKingcetshwayo igama lakhe ukweqela ipharishi. Ukweqela ipharishi ke Xulu lo induna wenza ukuhlobonga eqambela amakhosi amanga. Kweqela ipharishi baba uXulu umhlonishwa uphazamile uthi uqambela amakhosi amanga amakhosi awazazi ngixoshwa. Ngebhadi lakho baba nabantu benihlanganise nabo umhlangano ngoba kuthiwa nibamba umhlangano ngasese nibambana nabantu namalungu ezepolitiki ipolitiki izinduna make kwaxubana nje into ezophasa ipolitiki imbono zohlezi nayo siyizwe kodwa ke ubaba ke umhlonishwa okweqela ipharishi Xulu umthithelo babuthe eKingcetshwayo uphazamile kakhulu ngendlela enze ngayo kimi ngoba mina ngilona futhi ubala angiyeke umuntu kasana mina wasebukhosini ukuthi mina nami ngiyihlanganela ngobuwengu bami ubugagu bami ubuqhwaga bami isibindi sami kukho konke lokho kufanele kugawulwe ngegaba zakho la sengone khona ngijeziswe la sengiphazame khona ngithobeke iyona impilo ke impilo enjalo nje impilo inobuhle nobubi bayo ukuyinqamula nje lento
ngani zakwethu ubaba amanzini ubaba amathaba siyabonga umsebenzi uhambe kahle ngokungahlonisi bese ke lawo ubaba uNcunu loyo mangicabanga mhlawumbe ubonile noma akabonanga ukuthi kuyashuthwa kodwa ngizosebemkhuluma naye sebemncoma uyafana negorilla leli lapha lengakubuka ntshatha lali ngisukela nje lapha na kufihlwa umntwana waphinda angene mhlawumbe lalifuna nalo kunyuka nje njengephela iphela leligijima phezu kwesudu kanje ligijima phezu kwesudu ihle ligijima phezu kwalo kanje ufuna ukugijima nalo ufuna ukuvela naye ke mhlawumbe ukuchazeliwe wathi wami ufuna ukuvela abantu ke ngibuye nami ngibasole ke kancane nakhona ngoba zingane ziyakhula uNhlanga weNhlanga production uyindoda enomkatshi obomvu kakhulu futhi esike yahlala kakhulu nanenkosi yakwaZungu nje egabeni ehlukahlukene kuyiphutha kakhulu ukuthi abafana bengakhuliseki ngendlela ekahle yokuthi akukwazi ukuba nobuhlobo 99.9% bese bona bezoqala unegative omncane ngoba iwengu emcimbini ihlala zikhona lokho kushifta ifocus kuphazamisa umcimbi wakubo ugwajo nikhule zosa khulana gwajo khulana nabafana bakho bathuma uNhlanga abakhule okwangempela futhi ngoba ngelinye langa ngabo qhathisiswe isidingo singekho ubuhle omngako bebulapha nenhlonipho sixhawulana namakhosi nayo yonke into ayiveza leyo nto kuzoveza isici sesiwengu esikakwepela iphalishi manje emveni kwalokho kusuka lapho ngelinye ilanga labafana boshutha isalokazi sihlele kabi bezosiqalekiso ngoba niphila ngama content ngendlela yokuthi igcinele ngasakwazi ukuthi nibe nemingcele nilahlekelwe inhlonipho qamba amanga yabona ibaleke kakhulu leyo nto leyo sidlule ke lapho ngani zakwethu ukuthi ke na kanjani ke ngani zakwethu ngibase siphethe enkulumeni yami namhlanje